Kulukutu sangena sesikulu kodwa kangelanga le indlela yami le we madoda sithi nje kulukutu kungena yena umthando wamahlozi umenzo wezinto zenzeke iskandal excavate abathi TLB abanye bathi uPutin angazi ukuthi mina noPutin sihlangana phi akusho mina indoda ejuluka igazi amanye amadoda ejuluka amanzi anosawoti ngijuluka igazi mina uyongixolela iyodwa iTLB uma kuthiwa iphi kuyovela mina iyodwa indoda ejuluka igazi umhlaba wonke imina amanyonke amadoda ejuluka amanzi anosawoti mina ngedwa engijuluka igazi ayikhenye indoda oyizwa kuthiwa ijuluka igazi koba umphuphe lo wendoda ejuluka igazi mina ngedwa engijuluka igazi umhlaba wonke ngisho ngaya kuphi angikho ke lapha lapha ekhaya ngikhuluma nje ngelapha ekhaya ngendlela yale sisebenza esigodlweni salapha ekhaya kuphela khona lapha sesekwasengaze ngathi khona kusenkanini ngoba ikhona la engigaya inkani khona Nkosi yami khona lapha engeke ngithi hayi uma impela ungehlule kuleli ekhaya hayi ngiyovuma kodwa mangakajuluka igazi ngeke ngikuvuma fanele ngize ngijuluka igazi bese ngonjaya ngani kwala ngijuluka igazi hey kwangehlula lapha ekhaya ngikuvula ukukhuluma kakhulu ngalento bogogo yamabhizinisi mhlambe kuba kuthathu uma ngingaphosisi okuzoshiwo umuntu mayelana nebhizinisi ngifuna ukuqala ibhizinisi Mkhulu ngifuna ukuqala ibhizinisi la lokhu nalokhu ngingenza kanjani yini ongangisiza ngayo woza sikugeze sikugqume sikuphalazise sikuwashe sikise nasempophomeni uma unamandla mhlambe kuya ngokuthi ibhizinisi lakho lelo ozoluqala lingakanani ulifuthele kangakanani asikafike esigujini asikafike ophondweni uyayibona into kanjalo usenzela ukuthi nje noma zingathiwa ziyakushaya kodwa zikushaye ikhumbula ukuthi azishaya indoda kuba ile nto ukuthi ayisibuka amandla akho ukuthi akanjani sikugeze sikulungise nje izinto zakho ukuze ungaliqali ibhizinisi usenento ethile ngamathunzi amnyama angasekwenza ukuthi noma uliqala ibhizinisi usekunento engathi isicwacwanyana ngoba ibhizinisi liwa liqala ngisafisa ngifithana umuntu kumtshela ibhizinisi nje uma ngabe lizowa uthi liqalo lulibona ehlondlobala lisuke kudala luwile uma lisingekho isisekelo esithinta ini na mhlawumbe ukwenza ukuthi mhlambe nomsamo uthintile kanye nani na akusho ukuthi umsamo abantu bakini imphefumulo yakini engasekho bese kuba ama spirit yonke lento lena kunama spirit akhona emhlabeni imali ayidingi ukuthi uyisebenze nje umuntu uyisebenza ayidingi ukuthi uvele uyiqonde nje engathi ungathola ukuqhuma uthola ukugeza uthole ukushisa ugezele emlilweni yabo izinto ezikanjalo usakhuluma nomkhulu uKhoza lapho indoda ejuluka igazi uthi ngifuna ukuyoliqala kuba ileyo nto le ukuthi angisawuliqala bese siyalixoxa ibhizinisi lapha ekhaya ibhizinisi kumele masilixoxe usikhulume ngalo sibuke ukuthi wena i-target market yakho ikanye sikhulume lokho ngisuke ngifuna ukukhombisa sometimes ukuthi ulashwa uyisikulu wena somuntu oke wathi mhlambe nokuncwada kancane mina uthi ufika nje ufuna isigubhu khandela isigubhu nje siyakhuluma sijule nkopolota izinto lezo nobungazazi ngikubuza nje ngazi ukuthi wena ngiyakusesha ngumseshi ebese kuba ukuthi lapho siyakulungisa nje ukuthi ube kahle uthi noma uyokhuluma nabantu abathi ukuthi hayi nami njalo nginengoje bafowethu hayi nami njalo nginakuthi abantu abakukhumbule phela nawe abakukhumbule nawe abantu yabo ukuthi nawe unalo leli business usaliqala ngoba ibhizinisi ulithi liyowa lisuke kade lawa liyakubuka ngoba you have got competitors noma ungathi uqala ibhizinisi kune competition noma ikuphi competition ihamba nama spirit athile uyabona uma ngabe uqala ibhizinisi bese qhamuka umuntu eduze ezoqala ibhizinisi this very same business leyo yenzayo noma lithi alifane libe ngaphezulu yazi ukuthi lo muntu uphethe umuthi uyabo ngisho nomfundisi uma ngabe umfundisi eqale lokushini enze ibandla bese kufike elinye itende yazi ukuthi lo mfundisi lo uphethe umuthi nabanawo vele opastor banayo imithi bayithatha kuthina inyanga
bayithatha kuthina bese beyokhuluma ezif imithi ayisebenzi banezigubhu sibaphakamisa ngezimvu banezimpondo uyabo banayo yonke into siyabanika banikwa yithina nami ngingomunye wabo basizayo opastor angifuni ukukufihla lokho bese beyakhuluma ke la bawubunala kuma YouTube channels bayakhuluma sivele sihlekeleke thina ngoba siyalwazi udaba siphethe story esigcwele akekho umuntu ongaba nabantu ongalalelwa abantu aba more than 70 aba more than 2000 aba more than 3000 engenawo umuthi noma ngathiwa uyafake uba umfundisi uba upastor kwakhe kodwa uzosebenzisa ini na umuthi ukuze nizokukholwa lobu fake bakhe bese kuba ukuthi ezinye zezinto ke bogogo nomkhulu ukuthi ufuna ukuqala woza sikusize kuze sokunika nama advice bese usokutshela ukuthi awukhulumena nobani abantu abakanjani bakhona nekwena mkhulu seliqalile linesikhathi esingaka hayi like lenza labuye kwangathi liba nenkinga woza sikusiza siyakusiza lapho liwile ibhizinisi liwile uma usuwazi ukuthi usunakho okuncane kokuluvusa ngoba ibhizinisi lisetshenzwa ngemali hayi siyakwazi ukukulekelela lapho bese kuba ibhizinisi eliranayo eliflowayo kodwa you want to reach another point ukuthi no mina ngisafuna ukufika lapha siyakwazi ukukusiza obesuke sesikhulumile kukho kona konke lokho siyakhuluma ukuthi kufanele sikhokhelane kanjani ukuze na uzogcina wenze njani na uphakame ube umuntu bese ngisho ukuthinta kancane indaba yamathenda kulokhu kwamathenda abantu kakhulu ngiye ngikubuza imibuzo nje embali ukuthi usanda amaphepha akho ake awuthola nomsebenzi hayi lutho omkhulu akaze uthole kusho ukuthi nje unosafana nomuntu osazoqala uyeza sikusiza amaphepha amaka awuthola umsebenzi ekwase kuvaleka woza sikuvule amaphepha ana umsebenzi awusebenzayo kodwa ngifuna ukuphinda ngiachieve le uyeza umuntu simsize esizakale futhi ngiyabathanda abanye uma sebekhuluma bethi mkhulu eminyakeni emibili emithathu ngizobe sengiright kodwa uma nginamathele nje kuwena mkhulu ngiyabona ukuthi awuyasebenza uyilendoda elwayo uyilendoda engagive up uyilendoda eyaziyo ukuthi umuthi uyalwe kuyaliwa bafethu anginayo imali esheshayo uma ngithiwa nginemali esheshayo kusho ukuthi ingane zami ngeke ngize ngivuse ekseni ngithathe zihambe esikoleni ziyofunda ifundele ukuthi kusasa zibe right ngoba ngabe ngazi ukuthi nje mina ngikhanda amamiliyoni nje ngikhanda imali esheshayo uma ikhula senginika le mali esheshayo no anginayo imali esheshayo mina konke lokho engikwenzayo ngikwenzela mina ithukuthuku zami ukuthi kondle mina kondle umndeni wami kondle nazo zifunde nazo ingane zami futhi zenze njani na zifunde kugcineni wonke umuntu kumele esebenze ngekhwepha zakhe sinike ikhwepha zokuthi sisebenze bakwethu asinikezwanga imali ukuthi sikhande imali esheshayo angiyenzi mina angimazi futhi oyenzayo imali esheshayo bese kuba umuntu othola ukuthi uyadayisa naye uwile noma ufuna ukuqala noma umunye uwile noma umunye uyadayisa nje kuhamba kahle siyakwazi ukukusiza kuya ngokuthi wena ibhizinisi uthini kuya kuba lezi inkulumo nje ezimbalwa ngifuna ukuqala sizokusiza ngingawa sizokusiza ngiyasebenza kodwa kuyamfimfa sizokusiza angiyasebenza kuyasebenzeka kodwa ngifuna more yabo ngifuna ukuthi kancane kuthi siyakusiza lapho siyazi ukuthi thina uma ufika sothinta lapha nalapha sokunika lokho nalokho sikulekelele uhambe uyokusebenzisa le nduku engifuna ukukhuluma ngayo ngizokhuluma ngayo nje kancane bogogo nomkhulu ngiphethe istaff lana ngiphethe into strictly for abantu abadayisayo ukudayisa ke kukaningi ngabe umthandazi ngabe uyinyanga uyisangoma unesitolo unetavern unelaundry uyashisela wenza lokhu nalokhu kuningi okwenzayo ngiye ngikwenzeka khona into engiyiphetheke bogogo nomkhulu engiyenzela abantu hey le yanto bafethu iyalwa
kodwa izinto zami zifuna ukuthi sikhulume kahle, ungasho uthole kuzothatha isikhathi esingakanani. Into yami mina ingasebenza nangakusasa ngiqeda ukukunika, as long wena uma uready ukuthi abantu mangabe usuyithathile into yami, abantu uma befika bethi sifuna lokhu uzobathengela leyo nto ubadayisele. Uma uthi sifuna usivulela ukuthi uma ucabanga ukuvula into, uma unemali uyayivula into izoyihambela leyo nto, izoyiflowela. Kodwa uma ngabe ungenawo nomqondo, mina ngiyithwalisa ithi ngixolisa ukukhuluma kanjalo. Umuntu nje ongazi ukuthi kufanele esebenze ×7 uzoba nenkinga. Nakulento engiyiphethe bafethu, ngiphethe ikhanda lemvu, simbela ikhanda lemvu phansi silisebenze, sinquma imvu, sithathe leli khanda leli, siyayisebenza nayo imvu, sinqume sithathe leli khanda, silimbele umgodi, siligqibe phansi. Uma siligqiba silisebenze bese sesimbili bese siyaligqiba phansi. Ubone indawo yakho ngesikhathi kwenzeka izinto lenza izinto ezithile lapha phansi, sesiligqibile leli khanda leli. Uma sesiligqibile khona into ezokwenzeka, ngabe unesonto lizogcwala isonto lakho, ngabe unani ibandla lizogcwala ibandla, ngabe kodwa akuyona induku yomuntu othi no amathenda. Uma unamathenda uzothola okunye. Lokho kwabantu abangenayo bephume bengene bephume bengene bephume bengene bephume. Uzobona ukuthi uma sesigqibelele likhanda leli phansi, ngeke abantu bengangeni, ngeke abantu bengagcwali. Uzoyibona leyo nduku leyo, ave ngibanikeza abantu leyo nduku leyo. Uma ngabe kusetshenzwa uyayidinga leyo nduku. Uma usebenza njengabantu abangenayo bephume, nothi ukuhamba uyohlala nabantu, negotiate nabantu ukuthi abanginikeze imisebenzi, unezinye induku wena, unezinye induku. Kodwa leyo ukuthi ufuna abantu bengene bephume ekhaya, bephume endaweni osebenza kuyona, sithole lemvu lesisebe siyinqume, sithathe ikhanda lawo silisebenze siligqibe lapha phansi emgodini. Uzoyibona into ezokwenzeka, uzobona unani car wash. Uyabona nje khona abanama car wash engibenzele leyo nto, kuyaphithizela, ushisa nyama yini lapha nje yiplazi lapho oshisa khona, othengisa khona imbuzi, uthengisa ini nani, kuyayivula lento ini na inhlahla yabantu ukuthi bengene befike beshiye ini na imali. Sisebenza nje lapho bogogo nomkhulu ngekhanda lemvu ukuthi asisebenzeni ikhanda lizodonsa. Lento lena uyikhulumisa nawe ngenkathi siyifaka, awutholi isigubhu, awutholi lutho ngenxa yokuthi usuke ungasifuni isigubhu. Sikunika lo msebenzi kanti lesi uma uthi wena hayi khona izinto ezifunayo ziningi induku kuphela. Ingakho ngeke ngithi umuntu akafone, fona ukuze sikhulume, fona sikhulume. Ungalokho wena ungi-WhatsApp ungi-inboxa, ngifonela mina sikhulume. Nginezinto mina ngizokunika mina lezi zinto lezi, wena onjani na ozidingayo nozifunayo. Ngisho ikhaya elixakile, utho uthi ikhaya lixakile, sakusenzeki lutho, lifika lixazulule ikhanda lemvu, liyofika lixazulule leyo nkinga leyo ngendlela ezithile. Kodwa ngifonela, ngitholakala eKZN kuphela, angiyi kwenye indawo, ngiyafundisa nguthisha, ngiyelapha, nginezinto nami ezinye nje engiyibhekayo engisebenzayo khona la eKZN. Anginayo enye into kwenye indawo bogogo nomkhulu, so angiphumi mina. Ngizwakala emsakazweni iKhora FM, baye bethi abantu-ke ngifika abakuyiKhora FM bethi ngiwanini emandeni, ngisuka empangeni nyemandeni. Mina ngiphatha imithi, angiphathi iwasho, akukangivumeli ukuthi ngiphume. Kuye kufike khona ukuthi kuhleleke noma ngilele ngibona ibonakalisa ukuthi ngingaphuma, kodwa ngeke kwenzeke. Ngimatasa, ngibhizi kakhulu, ngibhizi, angiyi kwenye indawo. ngise-KZN kuphela, empangeni, eNgwelezane ngasesontweni, eMbali Village ngasesontweni, eMaromeni. My cell phone numbers 078 28 27948, 079 441 08383. Uma ngiyibhedile ngizophinda ngiyibhala, ngiyijwayele kakhulu le cellphone number yami lena engu-Vodacom. Thokozani ke bogogo nomkhulu, zikhona induku zokukuvusa,
zikhona into uzothuma nyakaze nawe ube right. Uyakhompitha emhlabeni ungezwa umuntu ethi mina indaba zezinyanga za ku-YouTube inyanga nje mina ngikhuluma iqiniso. Woza kimi silwe impi yakho, anginayo into esheshayo. Woza kimi silwe impi, silwe ndawonye impi yami impi yakho uyilwe nami, silwe ndawonye. Anginayo into okuthiwa mina iyashesha iyagubhuzela, cha. Ingakho nje ungezi lapha kumina ngokuphapha. Ingakho bengikhuluma about those words of wisdom, about ukuthwala. Ungaphaphi, beka phansi uchaze kahle sonke isitori sakho. That is why mina umuntu ethi uyafona bese ngithi mase hey manje ngifuna into ezongisheshisa nje, ngicela sithi wo ungazi uthini, vala iselfoni yakho. Angikhuluma udoti mina, angiwakhuluma amasimba. Mfonela nje ukahle ube soba Mkhulu. Inkinga yami lana ngifuna imali eso endaweni eso ngizama lana. Bese nje cha ngizokusiza ngalokho. Anginawo umuntu nje okuthiwa hayi ngifuna imali nje. Wonke umuntu unendawo lapha athola khona imali. Uma ungasebenzi woza sikugeze, uhambe ofesi, uhambe ufuna umsebenzi, uthola imali na ube right. Uyabo, ungangitshela uthona ufuna ukulala nje ube mqumbalala lapha ekhakini, utshethe imali izongena endlini, ufuna ukungihupha ngesibhamu lana kusasa sengithi khokha, ngikwenzela mina ngifuna ukugadwa ama-bodyguard mina. Ngoba ngisebenza ngeqiniso, ngifuna sihlale phansi siluxoxe idaba lwakho, ngifuna ungifonele silukhuluma udaba lwakho, ufike sikhulume senze yonke into ngitshethi kuzokwenza u1 no2 no3 ngibhejele ibomvuke lapho. Uma kodwa umqondo wakho nje usoba ufuna sikulekelele sizokulekelela, hayi ukhuluma udoti. Manje ngivale mina ifoni uma ngikhulumela amasimba mina. Angixolisa ngisoli futhi kwayisho ubaba uZuma lapha namsholozi kubhizi khehla, kodwa ngiyabona ukuthi ngiyafuneka lapha ngavela khona ke njoba senginjena nje senginenkani nje njoba senginenkani nje manje. Ngifuni futhi umuntu engithatha kancane. Ngifuna futhi lokhona ungitshela ukuthi mina ngoba manje musungitshela ukuthi wena ufuna ukuyilalela nje ngene ungitshela ngikwelaphe kanjani. Hayi angisebenzi ngaleyo nto mina, nginazi izinto ezigijimayo mina ezisheshayo, kodwa ngiyakwazi ukuthatha izinto zakho ngizithi. Uma ufuna ukugijimayo hamba uyokufuna lapho uyokufuna khona. Thokozani ke bogogo nomkhulu.